Let's Africa TV ngiyakubingelela ngembukeli igama lami nginkosi nenhlahla emva kwesikhukhula ngezidlele nemphefumulo eminingi kanye nemizi abantu basala dengane kutheke unkosikazi kaSifiso Mncwane ongumculi owayengumculi okholo ongasekho emhlabeni unkosikazi Ayanda Mcwane uhambele indawo yaseNdwedwe ukuyonikela emndenini ethindakele kanti ke neqembu lomculo aliphethe elaziwa ngokuthi Abathandwa belikhona zizweleke imbukeli osizakele ezibongela kanye nabathandwa beduduza. Lokhulumayo ke uThulani okaHadebe umalume lezingane ezivelelwe inkinga yini kubonga ke umama Mncwane osinikelele ngeingubo zokumbatha wasinikelela sengiqedile wasinikelela ngo50,000 siyabonga kakhulu ngoba lo msebenzi akekho ungasenzela wona njengoba mina nje ngiyimina nje ngingawazi 50,000 ngiyabonga manje ingane zami zizokwazi ukuthi zibeke ngendlela ngiphakamisa ukubonga Kanti ke futhi mbukeli ke ithemba leSelect Africa TV liphindeke lakhuluma naye ngqo uAyanda Mcwane echaza kabanzi ukuthi ke kungani naye ethathe isikhathi sakhe ukuthi anikele zizweleke mbukeli intokazi isibekela. So ngithema ngiza umonakalo ko television naseyindabeni nakumaphephandaba nako social media kakhulukazi la ngibone khona ukuthi isimo sishube kangakanani. Kwangavuma ukuthi ngihlale phansi ngoba nami ngikhulele endaweni ecishe ifane nayo le ekude kakhulu nosizo ngiyazi ukuthi usizo liyaphuza ukufika ngenxa ukuthi libuqamama nesibhedlela nibuqamama neclinic nibuqamama nepolice station yonke leyo nto so ngase ngithi mina angikwazi ukuhlala phansi ake ngihambe ngiyobona umonakalo khona ngiyobhodla emswaneni ngiyozimazisa abahlobo bethu abahanjelwe ngalesi sikhathi bengayilindelanga kodwa into engiyibonile yes kukodwa mawusabona
ubona kuma phones nakuma TV, but ukuba kwami lana umoya wami uphukile kakhulu. Ngeke ngize ngiqamba amanga. Uphukile kakhulu ukubona abantu belalele idumbu nga2 nga4 nga10 umndeni uwodwa. Uqala kanjani ududuza umuntu olalelwe ihlobo ezu4 ezu2 ezu10 kube kunzima ukududuza umuntu olalelwe othandiweyo wakho yedwa. Kodwa ke ngaphezulu kwakho konke ebese kulethile ongaphezulu kwemali ongaphezulu kwezinto ebesiyilethile ukuletha ukududuza, ngoba esimweni esinje uyadinga ukubona abantu abazoqhamuka bangene ngomnyango. Ngiyawazi umehluko wenzayo ukubona abantu bezothi sinani. Lawo mazwi nje wodwa okubuyisa ithemba makhulu kunawo wonke. Kakhulukazi njengoba sikunyanga yephasika. Inyanga yephasika lena ila khona sisuke sibhizi njengabazalwane sigqugquzela abantu ukuthi abahambe beze besuke emakhaya abo beze emcimbini yethu beze emabandleni. Kulonyaka ke eKZN isimo sishintshile. Abantu badinga thina. So mina umuntu kumina uthenge ngikwazi ukuhlala phansi ngoba ngiyayikhumbula ngeminye iminyaka mangibhizi nginqa abantu ukuthi abeze sizohlanganyela. So kulesikhathi ke abantu badinga thina. So ngiyaqhuquzela kakhulu nabanye odadewethu nabafowethu ukuthi la ungakwazi ukufinyelela khona do something. Abantu balimele kakhulu. Noma ngabe yini ukupha akusho ukuthi unemali. Makufika enhlizweni yakho ukuthi do something, ngiyanicela wozani nizophosa esivivaneni. Ngiyani-challenge kakhulu amabandla. I think ivangeli elikhulu nalo lonke ekufanele silishumayele kule weekend. Ivangeli lokubhekana nokusiza abantu abasele dengwane ngalesi sikhathi. Ngiyabonga.